Hayi wenkosi yami. Yenza dume ngazi. Ungayiphenyi eyami incwadi ngoba Baba. Hallelujah. Iphelele into zami. Itheku lonke leli. Sisenkonzweni yokwembesa awumbese nawe. Sisenkonzweni yokwembesa awumbeseke nawe. Besa nawe. Besa nawe. Besa nawe. Besa nawe. Besa nawe. Hallelujah. Gama lenkosi alibonga. Ngicela silalelaneni kahle. Asilaleleni kahle. Asilaleleni. Ameni. Kama lenkosi alibonga. Asilaleleni. Isibonakalisweni temple lesi esimbisayo manje esisuka eThekwini eMlazi lapho kukhokhelwa khona lo mshumayeli. Ayibonga Nkosi. Mina ke ngumshumayeli Ndwandwe khona eMlazi. Umfana nje waselokishini ongenankinga. Cha, ngisemlazi elokishini mvangeli. Inkinga yami yokuphatha abantu basemakhaya. Abantu basemakhaya kusiyama besedrobheni fanele bacabangele ngaso sonke isikhathi. Uyabo? Manje ngicabanga ukuthi lo mshumayeli Nkosi yami wasemakhaya impela, ngiyabona nama kusemakhaya ngempela. Yabo. Mamkhize uzongisiza-ke ntombi yakwethu. Lo mshumayeli umakhelwane wami laphana ebuhleni. Uyangihlupha shembo ingcwele. Ufika njalo ekuseni ezocela amanzi ashisayo. Angithi lapha edodweni lami kunogesi. Manje ke fanele bake ngimphekele amanzi ashisayo ke. Ngiyabuza nje, ngiyakunika njengoba siganwe nawe kwaMkhize, otherwise ngaba ngimniki. Manje ke kaMkhize ngikuphathele lesi sipakupaki. Yebo. Wenze kahle Mshumayeli. Ma uvuka nje ekuseni ngale ejamengweni ukupheka amanzi uwafake la ashisayo uwahambise kule nkosana. Uphi kaMkhize? Engabe saka Ndwandwe. Cha, angangihluphi nje, nimtshele bakithi lesi sipakupaku Engabe saka Ndwandwe. esokuya emhlanganweni afake usamanzi ashisayo awasekamu lesipakupaku. Mayibuze esale lesipapa esokufaka amanzi ashisayo asuwakuchonca. Mintamkhulu. Sipakupaku sakho. Uma kuhluphekile. Uhlukene nje nendaba yokuhlupheka. Ngeke usahlupheka mntamkhulu. Manje ke lenkosana iganwe lamva phela safanele siyifundise ukuthi abafazi bayathengelwa izinto. Manje awusenza ukusithenga ke lesi sipakupaku umntamkhulu, zosinika umkakho, yabo. Akusona-ke sakho lesi. Usinika umkakhe, somkakho lesi sipakupaku, akulethele amanzi ahlale lapho uye lokuthi konje awumshumayela awekho amanzi okuxubha, azohlala egcweleni yakupapa. Amen. Yahlupha ngiyamazi. Uyabona? Amen. Yahlupha mvangeli. Yahlupha ngiyamazi. Sihlukene-ke namhlanje nawe. Umtshele umkakho ukuthi lento engeke ngibone ephathela ukudla ngoshekhasi angikaphinde ngiyibone le. Yi-trail lokuphatha ukudla. Into ekhala kahle. Uyabona? Yonke into amafejefeje uzokubekela la yena. Bonkosi. Kodwa qaphele lokhu ngoba ufarm boy vele. Yena ufamgele yena. Angazi bawumtshela bangakubo kodwa Famgele. always Olishumbu la. Khona. Uyalamba nkosana. Ahlale efake idokwe la. Uyabona? Ukuze mawufika esatatazela ekhishini uvele uqonde lapha efashini wena unqunquluza idokwe buse uyamlinda ke ubuse uyaphuza mntamkhulu kuyakugcwalisela idokwe. Amen. Abantu basemakhaya bathengelwa lezi zinto uma bemukela. Nkosana. Yebo mntamkhulu. Lokhu kubekwa phekwa leli lokhuza ukuze kungalimali, uyabona? Indwangu. Uyabona? Kube nje. Hawe lezulu. Kuba nje. Lakho into ezokugeza. Inkosana ifa ayi uzwe qhamuka ngathi uzihlala uthi fanele ufake ama perfume. Hayi kodwa mlonyeni. Kwese kuthi phela ayi. Uyaphefumula. Uyaphefumula. Uyifaka nasemlonyeni uyezwa. Awungakufuthi ngedubu. La mntamkhulu. Loluthando lujulile lunamandla Oluthando lujulile lunamandla Hayi khokhelwa yini lento sakho? Ufuna ukuthi into engiyikhokhela yona iyibone ngiyenza kuyo. Doesn't matter ukuthi ngichithe isikhathi noma sengenze ngashesha. Uyabona nkosana? Isiqephu lesi. Hayi ucansi, isiqephu. Sokuthi uhlale wena, uyabona nkosana? Cha cha hayi icansi. Isiqephu nkosana sibona? Somshumayeli. Thawula nkosana Ubheke phezulu. lomshumayeli. Nali ke leli thawula kade silibuza. Sekuqhamukile. Qhamukile ke manje. Kade Kade silibuza leli thawula. Uyezwa mntamkhulu? Uyakwenza njalo ke iqhawe lezulu. Lalela. Sehlukene endishini. Ebuhleni. Yasebuhleni la kuyona yala emakhaya. Yasekhaya inamali. Yeah. Le yasebuhleni. Le yasebuhleni mntamkhulu. Wenze ukuthi noma ngabe amaphala kuleli dokodlo lakho athathe ungakhali kakhulu. Kodwa eyakho nje. Awuyisherishi namuntu. Usangaphinde uzofundisha umuntu. Angithi amathuluzi okugeza lawo ngabe ufuna ukugcoba noma ufuna ukuxubha noma ufuna ukwenzani ixubho double la. Thulula Uyazoqala lezulu. thulula Ndwanda, thulula Ndwanda. Thulula Ndwanda, thulula. Awukho plastic nakho ke. Iphethe le nkosana. Khona ngiyensipho. Hayi insipho mvangeli insipho. Hayi insipho. Udaba. Asezini. Uyabona ke nkosana? Leli thawula leli elakho nje uma uphethe inkonzo. Ngenye imini busigamani. Usasho lokho nje uthi ngenye imini. Ubusuyakhuphuka. Sikushunyayezwa. Ayo. Bese uyasula futhi. Uphakame. Hey Nkosana. Ufake ishete limhlophe noma hayi ishete limhlophe libe nembala kuthiwa isabatha. Alibe mhlophe nje libe ne-design esho ukuthi umshumayeli Nkosana mkhulu. Le lelo mntakamkhulu le. Akazi noma indiza bezimbili ni khona insizwa engeke ngayibona ikuvezela into enjalo nje. Uyabona ke Nkosana awusukume. Awusukume nkosana ume ngenyawo. Awusukume nkosana. Mntamkhulu. Ungadina ukhumulele nomnazareth. Hayi. Akakhumule ethempelini. Akakhumule Ona ubaba ethempelini. ngempilo ungakhumule ethempelini. Uyabona ke qhawe. Alala. Baphe kwawo. Awu. Hayi ngeke kugqokeke futhi. Shubelo wesibili. Awugqoka. Wemntamkhulu. Inango umshumayeli. Niyambona? Shubelo wesibili lo. Abe bekhona abanye ke labo. Bafana basesibo. Uzwile? Basethekwini ke. Sengifaka W. Nansi inkinga. Uzobona ngaphansi. Zidedelwe. Uyabona basuguqe kahle uthi bo Dabuka ingubo kuqala ukuthi ubani oshoyo omunye uyothi engakaqedi lokubuza athi mshumayeli phela ngeke. Ayibona ingubo yakho. Ayibuqo uyokushumayela wathi bamba itoho nkosana inkinga. Ayibo ubona nomphumuko kogawula inqawo lezigcwele la kanjani. Angathi ubhasobhithe. Masuqedile nkosana. Hamba ke manje ubhave nayindishi yakho ufaka ama perfume ukhipha ingubo yakho la. Hallelujah. Bese Yeah. ivule upho umzomlekelela. Ah, let isikhona. Ayivele sibone. Mntamkhulu awuzwe u-only one noma lingakhuphuka idamu leli laselokhuzeni awunankinga uma uthe nje ngci mtetele. Amen. Awu amen bangcwele. Amen. Lapha ke sibonga kunosisi omdala ophethe usisi. Uthe akuvamisile ukuba namathepha wela emakhaya. Manje ke uzokufakela yonke inhlobo la ilokhu zamadombolo lapha ezansi Yamasaladi yonke. yamasaladi ukhaya. Yebo, yebo. Suba right Yebo. lenkosana yabona. Yebo. Afaka amasike lapha. Ngabe hlana nawe uthukuthele kanti ulambile. Akafake nje ukhizo. Ube right inkosi usenizwile inkosi usuphuma kwenini ade nizoletha ipahla. Ngiyaxolisa bangcwele. Mamkhokheli akasazisanga lo nkosana ukuthi ningamawele la namhlanje. Siyaxolisa ke mawami. Inkosi yokubusisa ma. Amen. Yabo. Udrinki ke lo. Oh.